Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana wasempendla. Kunensizwa nje engibhalelile, umfowethu bekhala ukuthi kunethekeni ayishelayo. Manje inkinga lethekeni ithi mncane lo mjida. So umfowethu befuna ukwazi ukuthi esimene sikanjalo wenze njani. Mawukuthi ushela intombazane bese ilokhu ikutshela ukuthi umncane, yabo. So ke ubhalile umfowethu wathi, "Sawubona mfowethu, nginenkinga la kunosisi. Uthe ukukhula kancane kimi. Sengike ngazama ukubeka indlela engizizwa ngaye. Inkinga uvika ngento eyodwa ukuthi angisingangaye manje angazi ngingenze njani ukuze ngimthambise inhliziyo." Isizulu bafowethu sibuye sibenze imali ukusifunda. But-ke naye umjida indlela ayibeke ngayo into yakhe ngicathi iyona eyenza ukuthi kube nzima ukuyifunda. But usho njalo-ke umfowethu. Yabona esimene esikanje mfowethu. Yabo mina ngizokutshela iqiniso, yabo nami ngangisase-Howard. Khona usisi nje wayekhulile kunami, wengishiya ngo-4 years zonke, yabo. So-ke ngesikhathi sisaqala naye wayelokhu engitshela lento ukuthi ngimncane, yabo. Up until ngolunye usuku ngahlala phansi naye ngambuza ukuthi indaba lokhu ukuthi ngiyingane, yabo. So-ke wangundaza ngamtshela ngadlalela la ngimdala, sengiyayazi into elungile, ngiyayazi into engalungile. So ngiyakwazi ukuzithathela inqomo empilweni, ngicela ungaphinde nje ungitshela ukuthi ngingane, yabo. So-ke kusukela ngalelo suku akaphindanga wayisho lento ngoba wabona ukuthi angiyithandi lento ayishoyo ukuthi alokhu ethi ngimncane, yabo. So-ke but nami ngangayazi iminyaka yakhe ngoba elokhu ethi ngimncane, nami ngizibuza ukuthi kanti ungakanani kumina lo muntu. So-ke ngoba wachaza ukuthi indlela engibukeka ngayo uyabona ukuthi ngimncane. So-ke kanti umuntu ongishiya ngo-4 years lo. So nawe mfethu ngiyathemba la lo muntu uma uthi ukhulile kunawe kancane, awukhulumi ngomuntu okushiya ngo-15 years noma ngo-20 years. Umuntu omdala uma wakho, cha, yabo. Ngiyathemba ukhuluma ngomuntu kanjalo. Okay. So-ke mfethu into ozoyenza la nawe uzoya kuyena lo sisi lo. Ngifuna umtshele exactly lento nami engayisho ukuthi indaba ekubize ngengane. Kumele uthole isizathu ukuthi indaba ekubiza ngengane, yabo. Uzokutshela isizathu. So wena ngifuna umhlakaniphele lokhu ukuthi kuyena hayi uthando aluyi ngeminyaka. Nonsense leyo, yabo. So-ke wena ufuna ukuthola isizathu ukuthi indaba ekubiza ngengane. Uzokutshela isizathu sakhe bese uyamtshela ukuthi wena usukhulile empilweni, umbheke emehlweni umuntu wesifazane ungamshalazeli. Umtshela ukuthi ukhulile empilweni, uyayazi into elungile, uyayazi into engalungile. Uyakwazi ukuzithathela inqomo empilweni, angaphinde akubize ngengane. Naye ngiyathemba ukuthi uyobona ukuthi cha uyithandi leyo nto, yabo. Mhlawumbe uzoyeka ukukubiza ngengane, yabo. And futhi uzobona ukuthi ukhulile ngempela ngoba mase kumele uzimele, uyakwazi ukuzimela. So-ke nawe kumele ukhombise ukuba mdala noma ukukhula emqondweni. Uzimele ngoba manje awuyithandi lento akubiza ngengane. Nawe kumele ukhombise, kumele uzimeleke kuyena, umkhombise ukuthi awuyithandi leyo nto, yabo. But mfethu i-challenge onayo la ukuthi kumele umprove wrong lo muntu. Njengoba ethi ingane sekuzomela umprove wrong ukuthi cha wena usiyingane ukhulile. Kanjani? Indlela orizina ngayo, ngamanye amazwi indlela ocabanga ngayo mangabe unayo. Izinto oyishoyo kuyena izona ezizokhombisa ukuthi uyingane ngempela noma cha. Indlela o-acta ngayo mangabe unayo. Yabo mhlawumbe uthanda ukuhleka mhlawumbe lokucasulayo noma uthanda ukushaya ama-jokes lawo ey'ngane acikayo, yabo. Zonke lezo zinto izona ezingamthena off noma ezizokhombisa ukuthi uyingane ngempela. Mhlawumbe agcine engasayifuni into ehlangene nawo. So wena kuzomele umkhombise ukuthi awusiyona ingane. Uzomkhombisa kanjani ukuthi awusiyona ingane? Kuzomela umfunde yena ukuthi uyinhlobo enjani kapenda, yabo. Angithi yena ukhombisa ukuba mdala and futhi into ekumele uyazi yabo amathekeni ayashesha ukukhula othandweni kunathi, yabo. So-ke wena into ozoyenza ukuthi-ke ufuna ukumthola ukuthi uyinhlobo enjani kapenda. So uzomthola kanjani ukuthi inhlobo enjani? Uzo-understand i-background yakhe njengoba ngihlezi ngisho, understand i-background yakho umuntu nokuthi uwumuntu kanjani. Lapho-ke wena uzobe usuzama ukufitha ama-parameters akhe, yabo. Kalula kanjalo. Mawenze njalo mfowethu wakhombisa ukuba mdala nasemqondweni uzosizakala kakhulu, yabo. Uyokubona ukuthi awusiyona ingane le ahleze kubiza ngayo. Uyobe usumwina kanjalo-ke mfowethu. So ngiyathemba uyawuzwa lo myalezo mfowethu. Mangabe uza into encane ongayenza ungasubscribe channel ukuze mina nawe siqhubeke sephambili sikwazi ukuthi sifundisane lapha nalapha ngoba kusakuningi kumele sibonisane kukona. So-ke mfethu enze njalo ungapheli amandla. Ukuthi uyingane nami ngadlula lapho ngibizwa ngengane. Umuntu kanti ungishiya ngo-4 years kodwa uzongibiza ngengane, yabo. So-ke nawe ngiyathemba ukuthi akuyena uma wakho mhlawumbe umuntu omdala, yabo. Because uma uthi mdala kakhulu, hayi
mhlawumbe uyingane ngempela. But uma ukuthi umuntu mhlawumbe ukushaya ngo-4-5 years, hayi awuyona ingane lapho and kumele umprove ngale ndlela esengiyichazele ngayo. Shabuke mfowethu.